Siyabingelela again, siyabingelela kuphinda phi lapho ekufikelela khona le video. Uma ngaphane kuwukuthi umuntu onomzimba omumbi, umzimba wakho uhlala hlale ube nokubaba, uhlala hlale ube nokunwayisa, uyababa umzimba wakho, uyancinza. Noma mhlambe ebusweni bakho, ubuso bakho bunesikhathi sokuthi kube ngathi buyancinza. Kuyenzeka ukuthi basuke bekushaye ngesichitho. Kuyenzeka ukuthi mhlawumbe unomzimba omubi. Oza lana ke uthole la la umnenke unalento engathi iyagrisa, yabona lamanzi lawo, lamanzi, kunalamanzi ala, thola uthole wona umnenke noma uvule la, ubese uyayilokhuza lento, uyayipaste la ebusweni, uyayipaste la ebusweni, uyayipaste la ebusweni la khona mhlawumbe oney'nduna khona noma onomzimba omubi khona. Isikhumba sakho mawufaka umunwe la siyoshelela sibe soft njengale ndawo le, siyoshelela sibe soft njengale ndawo. So okusho ukuthi umzimba wakho uyokwazi ukuthi uhlale uclean ngaso sonke isikhathi. And also uyakwazi ukuthi uthole ama-shells alokhu noma uthathe lokhu konke lokhu njengoba kuphila kungaka, ukuthole mhlambe ukuthi kuba u5, ukuthatha ukufake emanzini, ufaka amanzi, ukubilise kubile lawo manzi la, uzohlala hlale ugeze ngawo, hlala hlala ugeze ngawo ubuso bakho noma umzimba wakho. Even kuthiwa bakushaya ngaso isichitho salento, uthola ukuthi endlini yakho kukhona lemnenke lemncane endlini, igcwala endlini, igcwala endlini yakho, indlu yakho uthola ukuthi manje sekuyikhaya lemnenke. Lalela, uyakwazi ukuthi ukwenze lokho, ukusebenzise, kukwazi ukuthi kuvike yonke leyo nto esuke iyimbi. And also la siyakwazi ukuthi la sikuthakathele la, uma ngaphana kunabantu abakuhlukumezayo, abakuhluphayo, thola igobolondo lomnenke, ungitholele iy'thombe zabo, uzishise zibe impuphu, ubese uza nendwangu emnyama, so bese sizifaka la, sibe sesiyabavala, akho lutho luyophinde lenzeke empilweni yabo. Kodwa-ke kulungile, asikho ekuthakatheni, sisekuphiliseni. Njengamanje sikhona eSwaziland, sikhona eSwatini. Uma ngaphana kuwukuthi uyafisa ukuxhumana nathi, sithinte kule namba +27 83 9471 856, iyona namba leyo esitholakala kuyona. Makube kuhle, makube mhlophe, makukhanyuke ihlabathi zolwandle. Siyabonga, siyabonga, siyabonga.